Sanibona, igama lami nguSneh. Angithandi lento eyenzekala ku-TikTok ukuthi uma ngiphostile ama-video abantu bakhomente ngale ndlela abakhomenta ngayo. Angiyithandi seriously ukuthi angifundile, ngidla imali yababa. Akusodoko eligayi lwabantu lelo bafethu. Akuyona nje into engingagiya ngayo leyo, niphuze amatiye ngayo, nenze everything ngayo. Ngeke phela ngingayidla imali yasekhaya madoda. Nifuna ngidle yakephi? Yasemzini yabantu? Yasey'bongweni? Ngcono ngoba ngidla imali yababa, angidli imali yendoda. Enifuna nikwazi ukuthi ngidla imali yababa wami ongizalayo, owangiletha emhlabeni. Ngiyamthanda futhi ubaba wami, naye uyangithanda. Nalaba abaningi abantu bathiwa ngixosha ubaba wara, ayikho nonto, mina ngisahlala ekhaya nomndeni wami, noma wami nobaba bami. So nje abantu abanaka iy'ndaba zabo bafethu. Umuntu nje akanaka isigaxa sakhe sendaba ayekeza abantu igaxa. Ukuthi wena wazi impilo yami akukona okwakho lokho, okwami lokho. So akuhlangene nawe. If ngiphostile, uma ungayithandi into engiyiphostile, ungazithandi iy'thombe zami, vala umlomo wakho, ubuke uvala umlomo wakho. Ngoba nami awukaze ungizwe ngicomplaina ey'thombeni zabantu. Ongakathi angitshela ukuthi kwangibone ngikhomenta esithombeni sakhe, ngabe ungiqambela amanga. Angikaze. Ngiyabuka, if ngisithanda isithombe ngiyalike, angikaze ngikhomente kodwa. So lento eyenzakala angiyithandi. Angiyithandi. Angisho ukuthi wonke umuntu ola ku-TikTok wenza lonto. Into engidinayo abantu besifazane abenza lento. Abantu besifazane. Ukuthi ngizele nginjani, angizaleli muntu. Akekho umuntu okangikhiphela imali la ola ku-TikTok akathi Sneh nayi imali hambisa ingane eklinikhi. Sneh nayi imali hamba uthengele ingane ethini. So akuhlangene nomuntu lo. Umuntu engabe ukhuluma, abantu abangabe bakhuluma lonto, ifamily yami, eyakubo kama wami nakababa wami. So akuhlangene lo namakhosikazi ababa wami engabakhuluma lonto enikhulumayo. So ayihlangene nayo yonke lonto ukuthi nihambe nikhuluma indaba zami noma kanjani. Ezami indaba ukuthi nazi indaba zami nihlale nizibona ko-TV akuqonokweni lokho. Nakugcineni nani niney'gaxa zenu zey'ndaba amadoda ezamakini, ezamakwenu uma nishadile, ezabe ukuthi ushadile noma ushadanga usukwenza lento anginamsebenzi futhi angihlangene na ngoba indaba zabantu angiyinaki. Mina ngizikhulumela okwami ukuthi seriously umuntu akanaki iy'ndaba zakhe, ayeke iy'ndaba zakhe. Kamseleku, ayeke ezami, ezakamseleku nakashibe, anihlangene nalutho nina. So lokho ngiyakucela, angixabani namuntu. Phela ukuthi ngigweme ukuthi angifuni ngize ngiyihenge, ngizihengele nini. Vele-ke mina amakhomenti enangiwabheki. Ngizwa ngomngani nami lo ade ekhuluma usiwe ethi akayithandi lonto. So nje. Hello guys, and welcome back to my YouTube channel. My name is Silo. Please do not forget to subscribe, like, and also share this video. So you guys, that was Msamseleku's daughter Sneh, who says that she has received a lot of negative comments on her TikTok videos because she is pregnant with her third child. She said that she does not understand why people are judging her because it is her father's money that supports her kids and not that of their boyfriends, and that it does not concern anyone whose money is she supposed to eat because Msamseleku is her father after all. She also said that rumors that she got kicked out of her father's house are nothing but lies, as she has ridiculed those as just rumors, you guys. Now please do let me know what you think in the comment section below. Also subscribe if you have not yet done so. I shall surely see you on my next upload. Thank you so much for watching this video. Bye.